Balaleli bomsakazo iACR FM. Umsakazo iACR FM unentokozo enkulu yokunethulela umdlalo ozicawucawu osihloko sithi ukube ngangazi. Yethamelani nasi isiqephu sesishiyagalombili. 94.8 Fire Awushokande baba. Yazi wangikhumbuza leza insuku wakhumbula leza mandima Ekube ngihlale ngifaka mnandi kanjena. ukudla usondela phela ngithi mama Hayi baba ngani? awuzweke mngama madoda awuthole phela mngami owehlisa phela ngazi kunodaba kumele ngikuzekelele omncane nje mngami Hayi kulungileke baba uthi ngiphuthume khona ngasekitchen ngitholele lokuzwayo vele uyayifela ngapho. Lelisani kwa ngongithuba futhi osinikeza lona ukuthi sithule nanku umdlalo omkhulu ke lo Nakho-ke baba sengikutholele okuphuzwayo sengakuya phela sengilangazela ukuza lolu daba ufuna ungitshela lona. hayi ngiyabonga mngami yazi ngokuphazima weso kodwa ke hayi hlala phansi ke mngami ngikuzekele nami Hayi kulungileke baba. ukuthi ngiphethe impela kabi yazi phela ushizo lo lapha nodlamini udlamini uke wathi ungiloma indlebe nje ngodaba oncane Yebo baba. udaba impela hayi mngami hayi lona luluhle neze Usho ukuthini manje baba? lengane phela ibilahlekile ezinyangeni nje ezendlule Ngiyayibona impela. ke phela usikhulu lo usikhulu isiqebilisi nasi lesi impela isigwili impela hawo Ungitshela kodwa baba inkosi. ukuthi udlamini impela loludaba ngabe uthathaphi Hawu ngoba ngathi phela ngokuzwa kwami usikhulu akazi ukuthi lengane hayi baba. Hayi zimba impela indaba. kodwa manje kunento eshaya manje ngami yazi mangilibheka loludaba kwenziwa yini ukuthi mangabe kulahleka ingane yakhe usikhulu lo bese eceba nje ngophazima kweso Ayo niyadida impela baba kodwa phela sale sesiyeka. So lesiboshwe baba nawe awuthanda ukukhuluma ngathi wakhahlelwa yashe sifube nangeke baba. nkosikazi Madoda. Waze kwangenza ukuhlupheka madoda. Njikela usikhulu manje ufuna ukungenza umbulali. Kwaze kwanzima emhlabeni. Usuzongithethelele. Ubani manje lo sengishayelayo? Kanti usikhulu. Kahle ke ngiphuthume ngilibambe. Sikhulumani. Hola kunjani? Ngiyaphileka sikhulu seyinkulungwane. Ya ngiyaphela mfuthu ubhizini lapho. Ayi bengisayidlela nje amathambo engqondo. Okulungileke awungisizeke mtsizwa kwethu uphuthume lapha kimi khona manje nje. Khona manje nje sikhulu. Yebo khona manje ndoda. Sengifikile sikhulu sami. Sheshisa baba. Madoda. Kazi usikhulu sekwenze njani manje? Ayisengifuna ngokuphuthuma kungaka. Kahle ngibabele khona ngokukhulu kusheshsha manje. Ya ke ndoda yabona ngabe sofikileke sekufanele ukuthi uqale umsebenzi njengoba ngangishilo baba Hawu sikhulu sengiqala nje ngokusheshsha okungaka nje ungasangazanga impela baba kufanele uqale nje maduzana kodwa kukhona kufanele ngutshene khona ke unomuntu omele umbone ungathuki ungesabi masemele ubone lo muntu lo njengamanje kanti lo muntu lo kumele ngingathi uma ngimbona unezingozi noma umuntu onjani kanti khululeka wena ngithe ungathuki mawumbona thula ulalele lokho engikushoyo kulungileke sikhulu usuhlangana phi ke naye lo muntu asabe njengamanje seleyandle ikamero lami leli lapha elingavuma sikhulu asambe musulokhu babaza sambe bo Hawu sengifikile njalo baba. Kodwa sikhulu yini manje la hayi sikhulu hayi ngangimali la impela uye lona nizihamba naye ndoda nguye ke umuntu lo ebengithoza umbona Hayi, ungathuki ke mawukhuluma naye hayi kodwa sikhulu hayi Siyasibamba ke esanamuhla ethamelani esilandelayo ngokuzayo.